Molo, molo mhlobami, molo mhlobami we, mina ngidlala le ngoma mhlobami, mina ngikwatiswe nguwe ntangami. Wejobe udlala kamnandi suke endleleni Jobe ngoba aweyazi ngoma yethu. Sanibonani, ikhomanda yamageza amahle ngoba amakhosi kaMaskandi, umqoqo wendondo, inqwele kaMaskandi. Ngithi angibingelele nje-ke bafowethu kulezi nsuku unyaka usemaphethelweni ngo-2020, unyaka osiphathe kabuhlungu bafowethu, sihlasele isifo sekhona. Ngithi nje ngiyabingelela kuzo zonke iy'nkalo lapho kufinyelela khona izwi lakho. Bafowethu, ngiyazi-ke la ey'nkundleni zokuxhumana kuke kwaba khona iy'nxakanxaka ey'khona kwaze kwafika nasekuthenini mhlawumbe begcine bebuza ukuthi ngabe insimbi sesekhona. Cha, isigodi uMakaji impela umfo kaHlabisa usesekhona bafowethu. Bewukuthi nje-ke phela-ke insizwa ihambe iphazamiseke lapha nalapha, nasesoze sisho nanokuthi phela indoda ibuye igibela amahhashi, okungenzeka mhlawumpe yayiphazanyiswe yihhashi, kepha nje yona indoda ekhona bafowethu, ningadideki. Kukhona nje iy'nhlelo ade isayilungisa bafowethu ngokuphazamisekayo, njengoba sengike ngachaza ukuthi ibuye bowujoki, kepha-ke ngeke ngisachaza ukuthi bekenzeke kanjani. Kepha-ke ikhona insimbi bafowethu, ningaze nidideke. Abangekho enibaziyo nani ukuthi abekho, ngeke ngisasho ukuthi obani ngoba babevele bengekho. Ngiyabonga. Didane hayi lalanga, hayi lalanga, we yo abhekile amageza.